Yazi madoda, kunalento kuthiwa inhliziyo emzimbeni yomuntu, kwi-system yomuntu. Angithi siyazi kunenhliziyo le ephefumulayo, the heart itself. Kodwa masikhuluma ngemicabango nangokwenza nomkhumbulo kubambene ndawonye, siyasithi inhliziyo, unenhliziyo enhle, unenhliziyo embi, sikhuluma ngezenzo. Ake uthi uhleli uwedwa uzisetshe, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo embi, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo ebolileyo, ngeke ungazizwa uma unenhliziyo edinga an immediate replacement, of which you are not godly. What is not godly is devilish. No two ways about that. Yes, people enjoy to be devilish, doing those devilish things, but when their end come, when the result of being evil come, they always seek God. They always seek other people to assist and channel them, because it will have turned painful. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Babusisiwe labo abanezinhliziyo ezinhle, ngoba bazokumbona uNkulunkulu. Kodwa ke ukuba nenhliziyo enhle kuyakubenefita wena nabanye abantu ophila nabo ungakafiki esidingweni sokuyobona uNkulunkulu. The benefit is for you and the people around you. Ikwenza ube accommodatable. Bengifunda ivesi lika Matthew 5 evesini lika 8, bese sizwa indoda kumahubo enguDavida iyacela kuNkulunkulu. Abantu abohlala ucela uwedwa, ube nomthandazo wakho uhamba, ube nomthandazo wakho usebhasini, ube nomthandazo wakho usendleleni uyenyangeni uyofuna ukulashwa, ube nomthandazo wakho uhamba usendleleni uya kumprofeti usuyofuna ukubonelwa izinto, ube nomthandazo wakho uthandazelwa bekuthandazela ukuthi into zakho ake zilunge, ube nowakho umthandazo. Kanti yini abantu nithanda ukuba confused? Imithandazo yabanye ayizu